Yazi unesibindi esinamathambo ngokuthi uphinde ubuye la. Mazi ubuyazi izinto sevele zahlangana kakhulu. Ingane wana yakho ngayixoxela omunye umuntu ekhaya. Buyile usole. Yazi ngifuna understand njengoba ebuyile ubuye uthi akwenzakaleni. Ubuya ngaliphi? Emva kwayo yonke into. Kulikhona manje ngoba yazi ngeke ngamkhonza kangakanani. Yazi kuye kwaba nesikhathi la esayisahlala khona njalo emsebenzini wayengakhohlwa ukusithatha. Sizikaze sesingaya ngisho esikoleni. Asithathe sinocuma sigibele isibhasi sakhe asishintshe simise ukugona. Yazi uba ubeyiqhawe kumina. Ubeyiqhawe kuze kuyele ekuthenini nami ngize ngifisa ukuthi ngelinye ilanga ngiyothenga ibhasi lami. Ngaqeda isikole ngangakwazi ukuqhubeka ngifunde ngadrayiva amatraki. Angifundile mina. Awazi ukuthi ngangifisa kangakanani ngifunda ngiqede. Ngifana nazo zonke ingane engangifunda nazo. Hey. Akusilona iphutha lakho. Uyangizwa? Hayi kodwa ilungile kanye indoda ngizoqina naye. Ngizoqina ngindoda. Ngikho.